Makhosi amakhulu, makhosi amakhulu. Ngiyabingelela eMzansi, ngibingelele izinyanga, ngibingelele izangoma, ngibingelele bonke ogobela abakhona. Umhlaba wonke waseMzansi. Sibingelele koSwatini kaNgwane, sibingelele koLisuthu koGoli, yonke indawo. Bogogo, hayi sikhulumeni. Nasibazi iqiniso kakhulukazi ngezokuhlola ebunyangeni. Hey, ngizokhuluma nogobela angithwasisini ngoba ngithwasanga. Sokhuluma nogobela nogobela abathwasisayo. Yeyi kakhulukazi la Eastern Cape, yeyi banamanyala. Yeyi. Yazi kwenzekani? Kazi ngizoyiqala phi le ndaba. Kazi nje ngizoyiqala kodwa kanze Nkosi ithini lento ukuthi lento lena ikhona kakhulu kubantu besifazane abathwasile abanamadoda angathwasile anganadlozi nje lokuthi kumele aqhube umsebenzi wethongo noma yabo. Kodwa into engiyibonayo noma into engingahlangana nayo la esigodlweni into lekhona eyenzekayo actually nje ayenzeki kwi-gender eyodwa kodwa nje macala. Nina bogobela nina kakhulukazi laba ngamadoda anivilaphi noma anisabi ukuthi umuntu umthwasisa wesifazane oshadile ubese uthofiyela le ndoda yakho udlisa le ndoda yakho uyidlisela nakho ukuthi ayife. Kuyini vele leyo? Mina ngakuthola lokho uma ngihlola la esigodlweni. Ngiyakutshela nje phaqa ngikhathali noma uze kimi wayeza nogobela wakho ngoba kuyinto lena ivamisile ukuthi niyenze vele. Yazi sithiwa shaye one on one la umuntu afuna ukungena nogobela wakhe. Right, ayikho inkinga ngoba nginyanga umfana lozithemba inyanga lezithemba ngiyahlola ngidlala. Ngikutshela puqu ngoba lamanyala la ngihlangene nawo la esigodlweni la. Umuntu omdala uyaphela uyaphela uyafaka sasa noma une-T_B noma udle poison le nto iyamshisa esifubeni. Kanti udliswe kulo muntu lo ozibiza ngogobela walo mama walo kwakhe lo baba ogulayo. Le nto iyamangalisa ngoba basuke labantu laba bathumelane la kimi bathi ake kuyohlolwa kuyohlolwa ungazi ukuthi logobela udidwe yini naye kodwa nje kuyi-nonsense ngoba mina ngakuthola ukuthi ugangile gobela ngokuthi ufuna ukulala nalo mfana ufuna ukutshelwa nasesihlole ngiyakutshela-ke mina ngikutshela nje cash mina hhayi kutshela cash mina hhayi umlomo ungakhuluma imanga ngikutshela cash Akuphele lokho. Nani bomama yekelani ukuhamba niyothwasa la. Nithwasela into eniyaziyo ukuthi vele nenza ini isikhathi senu sobumnyama. Amadoda labo baba bakhipha iy'mali zabo banithwasise bomama kanti niyazazi ukuthi niyovula amathanga ngapha. Eyi inkinga le nto le. Abalunganga ogobela balezi nsuku. Angizukuqeda ukukhuluma. Ngizosho ngoba ngiyasho ngizisole futhi angixolise. Madoda silungiseni ukwenza. Ah silungise ukwenza. Bomama nogobela benu. Akuthwaswa kuyathwaswa. Umsebenzi wethongo lo. Le nto ijule kakhulu. Londlobashisa makhosi. Igama lami uSolomon. Top Sama ngise-Eastern Cape, Lusikisiki emaMpondweni. Makhosi. NgwakwaHlophe isibongo.